Ye. Kunjani ke ntombi yami? Hayi, yaphila mama. Ye, banjani abanye? Abanye bayaphila. Hey. Wafule ngisizandla mntanami ngikuchiye ngale ekhoneni shuwa. Hayi, ekhoneni kuphi mama? Isimo sinje. Ye. Ah, kunzima she mama, hayi umhlaba kunzima she. Hayi. Kunzima. Eh, hayi khona kunzima she. Hayi. Sengiyabathe ngapha ngithi la, ngithi nga. Hayi, hayi kuyala. Kodwa lakwazi ukuthi akulalutho ngitsho kunje lo yihlo vele angathola noma yini nje umadlana okuncane uyetshwaleni. Akulalutho ukudlayo mntana. Ngiyakuzwa mama uyakhala kodwa ngisho lasendlini khona ngale. Ma bengathola imali khona ngale lapho. Vele kuyenzwa lokha, kwenziwe lokha. Vele kuhle kuphelele khona. Akukho okubambekayo mama. Akukho. Ongaze kwehluleke sona isinkwa nje kodwa mntana ukuthi nizoqoba. Hayi komile mama. Hayi. Hey bantu. Hey, Kunje ngicela labantwana kuyehlula, bengicela bakithi lo mntwana oyedwa phela kuzohlala abemvalelela imbizi. Mntwana mama. Hayi kodwa anti liyamazi lani. Liyayazi indoda liyani engayitshadayo ukuthi enjani. Ayikafume vele. Uyala. Awuyala. Yo. Hayi kunzima. Awuyala vele. Hayi kodwa ke kunzima mntanami. Uyakwazi ukuthi kunjani khona apha ekhaya, ngidli lutho anginani. Umngani wami nalo nguyobuya ephethe sometimes kodwa abantu abami likhona. Lo bhuti wakho kunje la hayi sengiyathe shuwa hayi kunzima. Kunzima. Hayi shuwa ligeze libe bahle likhohle umama wakho. Wehluleke lokubuya nesiquntanyana sekhabithi. Kunzima mama. Hayi kunzima ngaphandle. Kunzima mntanami. Khonapho bendlula nje libona. Yebo. Siyabonga khona ukuzombona. Yeah. Hayi sure. Hayi kunzima kakhulu. Kunzima ilanga mke. Kunzima mngani wami. Yeyi. Nge ngakutshela. Ngathi mina ngachiya. Ngomunye sisakhuluma. Abadelile. Yebo fa. Kunjani mntanami? Ngiyaphila. Into engizolibona isikhathi sesiside. Yebo. Ngagcina lifona lapha naye bekunzima. Ye. Bekunzima. Ye bantu. Mina kade kunzima mntanami. Ngiyazi. Siyasebenza ama-contract kunzima. Kunzima. Yebo kunzima ukusebenza abantu uyazi mama. Ungabona ngafuna hayi kusesekubi. Kodwa mina ngezwa kuthiwa wena sibili imali ngizwa kuthiwa selihlala khona ngapha ezindlini okuthiwa zilamadamu. Ukuhlala kusahlala kodwa kunzima emsebenzini abelungu ababhadali. Ye bakithi. Manje abelungu ababhadali kodwa esikuzwayo thina khona ngapho kukhulu. Abantu bayakhuluma phela kulanto elala phansi. Abantu bayakhuluma mntanami, mina ngizwa kuthiwa mpela uyahola sibili ngoba ngizwe kulamalanga adlule ngizwe ukuthi uthenga imota. Ye. Hayi imota mama sithengi kodwa ngiyomsebenzi. Ngiyomsebenzi. Namamela abantu baba uyagcina usundahla nje umntanami. Bathi mina ngiyakukhumbula. Ye, manje limphatheleni mntanami okudliwayo? Hayi ngoba ngazukhala ngendlala ngiphathele kunomdoko ngoba ekuseni uzovuka nawe ubone. Yebantu. Imadlana nje angikuphathele ngekukhala. Uyabamba la. Hayi, ngconywana kodwa khona sizothini. Akufani. Ungahlangana kahle hayi ngizokwenza sokurani. Yebo. Hayi. Kuyathembisa lapha abalungini. Hayi shuwa umfana uzamile awubo. Hawu lesiheli umfana wakho. Hayi ngiyabonga mfana wami ungcono kulodadewenu. Hawu bonga nge. Hawu khulula umoya. Hawu uzamile umntana. Hayi kulungile ke mfana. Akuna nkinga mama ngizobuya ndibone. Udadewenu begezile emuhle uzibuyele nje. Kube khona. Futhi kunzima. Nako umfanela basangifonile. Imhlola. Uzamile mfana. Ngapha bengicela umntwana kudadewenu lapha ukuthi akanike ngizohlala lapho. Uthi umkhwenyana uyala. Uyala. Ye, kumbe la unganika bakithi okwakho yini konke kungumfananyana lokhuyana. Ngoba kuyinkazana bakithi kuzongiphekela abantu. Ukuthi bathanda abantu abakhe. Ngeke avume. Ngizokhuluma naye kodwa ngizokhuluma naye. Angeke avume. Ayakavumi ukuthi uyabathanda abantu abakho, uthuma bona vele. Ngiyabathanda ngiyazi kodwa mntanamanti lami ngiyabathanda abazukulu bami, bengifisa nje ukuthi ngabe lami nginike okubhodwa. Hayi, ngizokhuluma nomama wasendlini, uzovuma bo. Uzovuma. Oh, hayi kulungile. Hayi, ngiphuthuma kumele ngi-attende enye i-meeting ngapho kunomsebenzi esiyawuthola, ngizobuya ndibone. Hayi kulungile. Hawu, siyabonga jaha. Ah, siyabonga baba. Hayi kulungile. Hlalela abantwana. Kungcono Geli, kungcono mntanami. Bamba dali, bamba uzamile kulonto. Imoto zinjani umfana nabantwana? Uyakwazi? Ayikwanisaka le mpuphu kuyazifananela. Uyabona kwaba uma ngathi ngiyathenga ukuyafunyana usabhesha uyabuye vele uyazi uyabuye sizwe uyamfonela futhi lokumfonela akhe ebuye sizwe ebuyethatha kuloko okuyimadlana kokuncane imali encane kangaka so. Uyazi ukuthi le ntombazana uyazi ukuthi ngento engihlukumezayo. Mina ngihlalela abantwana. Abantwana ngibe ngabahlalela abantwana ngihlezi kusabhethe engenzani engihlupha angayetshwaleni ubuye kusuka kumele angulala uyalala ekhuluma kuze kuse. Imali kuyena leyo walotsholwa lokade ehlezi khona. Walotsholwa usabhethe wadla yonke.